Unyazi lwezulu. Bangcwele, ngiyacela ehlalweni sezulu. Hlalo sezulu asehlulwa lutho. Hlalo sezulu asehlulwa lutho. Siyakwazi ukwethwala, sikwethwalise. Ngiyacela singethwalise lo mthwalo, ngoba lo mthwalo awungangami, umthwalo abantu abadala ababona into enhle bayihlukanisa lezinto ezimbi. Awami amehlo asemancane asabuka okubi, ngithi kuhle. Ngiyacela kumethwali okwazi ukwehlukanisa okuhle nokubi angethwale, ngixoxe ngodaba lwakhe, ngingaxoxi ngeyindaba eziningi. Amen. Indaba enkulu esikuyo, maNazaretha amahle, kubantwana bakwaThixo, usuku olukhunjulwakho olwabakhona kulezi ntaba zakithi eSouth Africa yonke. Banayo inhlanhla abanye, sababona thina obaba bethu nomkhulu bethu okokuqala bekhala. Xa ingane libona umuntu omdala ekhala, iye ingazi ukuthi kubuhlungu kuphi kuye, ngoba yiye yazi ukuthi uma ishayelwe ubuhlungu esithweni noma ubuhlungu ekhaya. Kodwa la madoda amadala ayekhala azayishilishe phansi, ekhumbula usuku olwenzeke emehlweni abo. Esekulukhuni kimi ukukhala ngikhumbula usuku, noma ngabe imisebenzi khona yalolu suku engayibonayo, sekulukhuni kimi ngoba ngizosho ongeyikho. Baba wethu osezulwini, awungibheke ungithande. Hayi, Baba wethu osezulwini, angibheke. Kababa inkosi ilanga ngabe ufanele ukuthi umhlaba nezihlahla zawo usuyasibona ukuthi sabona into enkulu ngoba uNkulunkulu wokuqala sinoma singambonanga wesibili sambona sewufanele ukuthi ngabe kuboniswa unyawo lwami lunyathela la lutshela umuntu ukuthi ngabonani ngiphi manje ngibonani. Okunzima-ke ukuthi olwami unyawo kalunyathela njengomuntu ofika esikoleni oqala u-first year. Ingane yakwa-first year ayishawa ngoba ingane esaphuma emakhaya engakazi lutho iyoshawa iy'nsuku sezizakucaca. Umuntu owabona lapha yaqala ilanga uzokufika lapho khona khona manje sewubona ukuthi ngabe uyakhomba inyama nomzimba wakho ukuthi ngabonani. Amehla utshela amehla akatshela umuntu ukuthi wabonani. Umuntu usabuza indlela kumuntu osendleleni. Hey inkonzo yokwejwayela iyahlupha. Ngoba uma ayikho inkonzo yokwejwayela ngabe umuntu uyabonakala useneyidala kuney'nombolo ukuthi lo muntu lo uyakubona wambona uNkulunkulu wokuqala wambona wesibili wabona wesithathu kodwa kuyafana nje-ke nobone manje. Ayikho into ongayitha ongayikhuluma la uNkulunkulu ethe hlonipha kawahlonipha nomdala uthi kohlonipha ingane. Izivuma izibeka kuwe thetheleli elinye ilanga inkonzo kwejwayela isisingene Ake sixhumane nezinsizwa zangaphakathi njengoba zikhona nje. Ase sesiyifunda sigida nazo, ase siyifunda sasifunda sasinamakhaya sihlala nazo emakhaya kodwa silaze saba phela ngoba zinsizwa zangaphakathi ezulwini. Hey inkonzo yokwejwayela iyokukukhipha nomhlase kuthiwa iy'nsuku sezimbili. Elinye ilanga ithi inkosi ilanga ithuma abafundisi ithi hambani bafundisi niyongifunela ubaba umngoma nobaba umncayi. Abantu Yini eyayidala ukuthi kuthiwa mabafune kufunwe laba bantu abadala abaphambi kwethu abasilahlekele uba bakwenze njani nje? Udumo nokubonga ungokwakhe ngokuba umusa awakhele ngoba uhlezi Bahamba bayocingwa, bangasacingwa inyama, sekucingwa umphefumulo. Kodwa namanje ngibonile ukuthi kucingwa umuntu ophambili kangahlehli mina engiphambili, ngenzela ukuthi uNkulunkulu azangangicingi angibone. Sibuthene endabeni enkulu sikhumbula umuntu owathi abakucingwe abanye bethu kaze thina siyofuna noma siyocingwa na? Yini esikhombisa ngayo ukuthi sesiphakathi nalo leli bandla siqinile sinalo 1 2 yini? Udumo nokubongwa Umbhangeli. Bonga ukuthi umbhangeli ke seqhamuka umbhangeli ihlahla. Hlehla ihlahla indlela uNkulunkulu ezathi azakungicinga kuzo lezo hlahla. Hey, sake sayibona indaba enkulu thina. Ngiyayikhumbula insuku zasemkhayideni. Abathi sisemkhayideni wafika insizwa, sisaphathwe insizwa, wafika insizwa zihlanya zigula, kusaphathwa abantu abagulayo. Lezi insizwa zisemkhayideni hlezi apha emadokodweni, abanikazi babo lolo hlanya lwaluboshwe ngamakatanga, nalolo hlanya luboshwe ngalo ubophe ngayo uma yiphi indophi ababebopha ngayo umuntu owayihlanya. Sikhule esikhathini seyinhlanya, kuzofakwa i-oza nkonso eboshwe ngemuva. Lezi insizwa ungayihlezi siyadlula njengazo, ngoba phela thina sihlanye, sicabanga ukuthi asihlanyi, kanti mhlawumbe uhlanya yimpela. Sehlule nje, kwathi ngenhlanhla ethile yaphuma into yasezulwini, yaphuma phakathi endlini ilanga lamalanga. Azi noma babekhulume ngalo laba babekhulume nalo abadala abadala ababe bakhulu ngalezo khathi. Uyakhala indoda lapha iphansi kwesihlahla, ihukwe yakapisa isihlahla iyakha. Lathi liphuma labuza, lathi ukhalelani yandoda? Kwezwa nathi-ke sasihambela nje, ukhalelani yandoda? Akakho ozothi ukhalela ngoba kuhlungu iy'nsimbi noma kukuhlanya. Asazi baba, shola wathi mkhumule, mkhumule. Ayi, kwasho ukuthi akekho kubo ombophile, futhi noma eqhamuka sekunzima phela ukhiphi kwakusengoza nkonsi abamamakhatha, bekunzima ukukhipha ukhiye ukuvulele lo muntu ngoba wena uMazuthu uhlanya kakhulu. Angibonanga wakhomba ngomuntu, angiyigalanti, kodwa wakhomba omunye, yanqamuka lento efakwe kulo muntu ezandleni, wakhumuka lo muntu, wanqesuka lapho lo muntu, waqonda ngqo enkosini ilanga, wafika waguqa phansi wahlala. Amen. Abangazazi lezo zindaba anibatshelanga. Obabethanda ukuzazi izindaba anibatshelanga. Bayakhala ngani ezihlobo zabo abanibatshelanga. Bayokhala ngani lilehlobo anibatshelanga. Elinye ilanga into engake ngayibona emkhathini ngayibona eJudiya. Lesa sikhathi bekwaziwa umhlaba ubuwazi ukuthi uNkulunkulu uShembe kuphela. Yingoba babengakabaningi abamaziyo, kanti badlala ngokuthi bayazi. Ngoba uma ngingakabonakali ukuthi ngimdala enkonzweni, ngingakazenzi izinto ezibhalela abantu, ukudala kwami kungangengane. Ngoba fanele ngibaleke, ngihloniphe umthetho. Kunzima kabi ubizwa ubaba ekumemeza, ugcina usale ethi baba, kanti la kuyihluka ukuthi baba. Xa lufika eJudiya zayiboshwa lapha esigcawini inhlanya, indawo eyinhlanya nje, zayiboshwa khona, iboshwa ubona ukuthi hey baba bofika nini phansi komthombo, kodwa uboshiwe lapha ngoba uma igqabula la isashaya ke yakudala namakhalaja ayengekho, nina nikwazi ukufika wangafika uthi nje selukungena uhlala ngenqindi abe ibophela lokho ngoba lalimukhuza ingane ekhaya, ungekho umuntu okwazi ukufika. Yamphinda lempinda eJudiya, kwase kuba benyanga izulu ihamba ibukumusa eJudiya, yamfika lo mnumzane ekhaya. Khala asazi thina noma umuntu wekhaliswa zinsimbi ngokubekoswa ngoza nkonto umuntu kudala. Into inkinga. Ngase phapheme lo muntu esela ekhaya. Awuphinde umbone. Engathi nje ngiyayikhetha inkosi awuphinde umuntu uye lo wayeboshwe ngensimbi ubona umnyomula nje webhungu usumuhle sokuyinkani kubhega wakho ngoba wasuka enkanini ohlanyeni. Ah. Nginayo mina ngeyinduku. Kodwa manala letha amahle sikhuluma ngesikhumbuzo. Amen. Nakhona wathethiswa lo muntu walahleka umuntu kakhiye. Waqhamuka umunwe engawubonakho iminwe emihle eyami iyakhomba kodwa akugqabuka izihlahla. Yeah. Iwumuntu ntu. Waqhamuka umunwe wakhomba wadabuka umuntu wagijima umuntu ozodlula lapha yakubafundisi eseya ngaphakathi phansi komthombo wafika wayiguqela wayikhulumela yena wakubika yena ukufa kumphetheko abalaba baciwa amadokodweni babuka umuntu kaseyiluhlane sekuyinsizwa kodwa singakhumbula ukuthi ngake ngadiyazela nxa sengingaphathi ekhaya ngithi kazi nxa kukhunjulwa inkosi mina ngikhumbule bani ekhaya kithi ngoba inkosi yamisa ey'ntweni eziningi ezimbi ngayilandela ngoba sekumile ey'ntweni ezimbi pho inkani yasiba ngapha manje ngakhuzwa kangezwa kuthi kwasuka lokhu sisandinda wasimisa sabashiya samlandela ababonge Zikhonza izinto nxa sekusele nje ukuthi kithi thina sake sabona usubona manje phambi konyazi ukuthi hayi leya nto yakuyenzeka lwakhona lolwabulaka olwalususa isifo sisuka isifo kodwa wena ucabanga usengalati ulaka kuthiwa kuyathethwa alithethi izulu likhipha iziphi imvamsisa yalo wawutshelwa phela enkosini ilanga nxa ubheda utshelwe nje ukubheda kwakho zikhonza ezinhle indaba enkulu sengazathi singengena enkonzweni kamina awu mina ngumvangeli Xa ngithi mina ngumvangeli azikholwa ubani ngoba leli gama uhlangane nalo ngendlela ngenxa yokuhamba nje khona iy'nsizwa zangaphandle nxa kuthiwa umatshitshi ayiphethe uyisomzala wakambizi ngalelo gama umbiza ngegama amqamba ngalo kodwa insizwa zimbize ngegama ezamqamba ngalo mhlawumbe nje uthembe igama akuthembile wena ukhona themba ukuthi ngibizwa ngegama elithile mhlawumbe uyihlo kakubizi kanjani Besiyabekezela singene embotsheni yenalithi sonke siguma ukungena ndawonye sasisane sithandane sibe mntu munye ngoba nxa ungazange ube njalo uyofunda ukusola asikwethuki ke thina ukusola sangena oho asitshelwa thina sikuleli bandla sitshela ukuthi asiqoke kahle sangena ekuphakameni thina kuyisabatha sathi nxa siyangena lamemeza isithi kunethi lokho epinikisi sahamba saya epinikisi Eh ngiyakujabukela. Wasinyatsha isicabcaba nyatsha isicabcaba sakhona leka. Hayi sifika lapha. Ngaphambilini isilo ithi lokho lonke ligcwele umanyolo. Umanyolo into esinda kabi bakwethu. Ababasika abantu ngoba sebababasha bonke bafundisiwe futhi. Sakukhipha lo mina ngikhulume ngawo, ngikhuluma mina ngothando. Sathi nxa siqeda ukukhipha yabhela imbunge. 16. Yabhela imbunge. Kwaba sebeyigalile ukuthi bona sebenayo iminyango neminyaka. Hey, umnyango wakho ngiyacela kulesikhumbuzo uzame ukuwuxhoza uwubukisise ngoba sekudliwa kakhulu manje kunokhari jeli bani bani uzogcina ukhukhumela ungasakwazi ukungena emnyango wakho esikhundleni sakho uzogcina ungasangeni bese ukukhahle wamnyango nje wakho akasangeni lona la. Xa ubaba efika ntambamo vele sesishayekile nesitsotsi kuthiwa ngukeqe. Ayi uqhamuka nento engajwayelekile ngisho la empangeni uma ubaba wakho ayekuphathela isinkwa wawuzwa ukuthi ayi uyasithanda ubaba ngoba isinkwa sasisinye sinuka yonke indawo uzwe ukuthi iyanuka kamnandi nansi into. Yayikusaqala ipiki. Ikhathoni laligcwele lithe ma izinkwa nombhubhudlo ushukela omnyama sizobhubhudla indishini sihlephule sigcwilise asefungazele iy'nsizwa ngiyathanda ukuyikhonza hayi inkosi. Baqala banenamba babuka ngapha bathi hawu bakhuluma bodwa ehlatheni ubaba wenzani? Masuthi nje ubaba wenzani? Sungene emsini kayihlo phakathi kalaka. Sosola umuntu ongasoli. Hawu ubaba wenzani? Wasihlisa siba ngoJuly. Hey. Bathi abasengapha enkonzweni ezinye liyaphuza ukuphendula. Thina ngapha engathi liyashesha ukuphendula. Nxa ukhuluma ngeqiniso la ekhaya liyashesha ukuphendula. Akuphelanga mizuzu emingaki thina sidakazise kwaseyijahile ubhubhudla siyayigqabhelela into emakhonini asazi nakulisila thina. Masibambezele abathi bathi babuza le mibuzo. Baselibhele izwi ubani lo ngisolayo. Eh liyamswela umuntu oliphume kuye kuqala. Yeah. Liyamswela. Sokwathi kuthiwa uwe yimi. Lamswela. Sasasizwa ngezinye zamadoda amadala abebukwa njengeyinayana asekhala ekhalela ingane hawu baba. Manazaretha amahle. Inkinga lolu suku lukhulu lusikhumbuza izinto eziningi. Fanele ngikhumbule emva ngikhumbule phambili. Ngikhumbule ukhokho wami ukuthi usakhunjulwa nje. Ngikhumbule ubaba wami usakhunjulwa na ngoba ngiyafundiswa ezulwini ukuthi kuyakhunjulwa. Kungafike ngisesikoleni ngizofunda kuzophela iminyaka eyinkulungwane ngibe ngingesidomu kodwa ngiphendule isidomu. Yeah. Ngoba nxa usuka kulo muzi kade ufundiswa kanje uyafika kawenzi lutho ekhaya awuzukenza lutho ekhaya uyafana nje nalo muntu okuthiwa unobhaloxa. Awakho amacala la ekhaya athethwayo. Sikhuphuke sikhula singawazi amacala kodwa besimiswa kodwa singathethi macala simisela lesi sono esisusheshayo namhlanje khona abantu abajikijelwayo cishe ugwetshwa nodilika jele ngenxa yenkani xa usingane kodwa ugwetshwa udilika jele uya uphatheke kabi uzogcina uthokoza ngoba sewakhohlwa iminyaka ofukanile kudilika ijele alidiliki ijele kuyakhiwa kuseni nantambama. Suke kuhlala ngawe nje. Uzoze ukhohlwe. Nala ekhaya sengazathi singekhohlwa ukuthi safika kulomuzi sizocela impilo, ukuba sicelele nobaba mkhulu bethu impilo. Singafiki sine bese sithatha inamba lesayinikwa khona, sekuyizona ezinkulu. Mana zaletha amahla, angizoba mdeke mina kakhulu, kodwa nje sikhumbula lolu suku emkhayidini salubona, kodwa into elikhuni asikakabonakali. Umuntu obona inyanga yezulu kakabonakali ukuthi usekhuni, uphuthiwe, usakhuzwa, sekungqayi ngqayi, ufuna ukuya phambili omunye ufuna ukuhlehlela emuva. Ngipheba aw izwi izinhle eba ezi Ngelinye ilanga sasingakazi ukuthi ukhona lento kuthiwa siyitayela. Kwakuneyinsizwa ezimbili ezayithanda ukuqophelisana emgidini, kuthiwa uKhapalandi Makhabula nobaba umfundisi wangapha osebesala umfundisi omncane othiwa bewuthisha malanga. Lezi insizwa zazingangeni esente emgidini, noma khabula wema ngapha nomnyama ngapha. Elinye ilanga bashayela abantu, abalishayi lokho enikushaya kahle nina enikubona ukuthi kuhle, kodwa beshaya bona babakhethi bahlanto hlanto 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 hlanto. Elinye ilanga bajoma, awu kanti nakho ngikhohle isibongo somfundisi wami bemfishane, Mabasa. Jomba uMabasa wakhwela emthini phambi kwelanga, lathumela inkosi ilanga itake niyombuzela kulowo baba ukuthi wenzani. Wathetha uma befika khona, ithi le nsizwa mfuna ukhiye, singawufuna ukhiye, ungawucinga ukhiye usenesikhathi ofuna ukhiye, ungafuna ukhiye ufuna indaba nxa ukwafuna emuva ekuwuthola ukhiye uphambi kwakho, ungaphambili ukuthi uhamba ngakho na ukhani nxa umuntu umkhombise nxa uzothi bathina abantu emuva awusaboni phambi uzoshayisa. Le nkonzo iyabathanda abantu abayithandayo. Iba novalo la ekhaya, yesaba namahluni kwisikhundla, yesaba ngoba ufunela oyihlomkhulu indlela. Baqalaza, sekuqalaza wena egcekeni ekhaya. Hayi makholo, sikhumbula into enhle. Silubukile unyazi lugijimela igijima ngemkhulu nemigudu emidala. Namanje lokuthethisa ukufa kusuke kufuke lokho kithi esikubona ukuthi lona uqobo lwalo uma lithi kuwesuka la uyasuka uphaphatheka bese kuphuma ukufa. Amen. Hayi ukuthi uyatshingwa. Kodwa sizoshawa isono sakho. Ah uma usudinwa sokushawa isono ungasezwa wena usho ukuthi hawu umzimba awusekho. Yeka. Ngawutshelwe namhlanje into ibambise isinyaka eyishumi ukuthi kwathiwa ngakwenza ukuthi. Ngoba uma ubambisise kanjalo nabantwana bakho bazothi ubaba wathi ngathi usho ukuthi ubaba wathi asingakwenzi ukuthi. Inkonzo-ke kuloyo muzi ngoba ubaba wathi asingakwenzi ukuthi. Konzo kusho umama ekhaya ethi batakami awudliwe ushebhisi la ekhaya ngoba ubanjwa impunga endala uhlafuna umbizo ngoshona ilanga ithi buyisa ushukela utsheneni ushukela Uthi uma usunesono shayela itoyitoyi niyobhala ohulethe. Shukela usumbi kabi sujame enhlizweni kubantu. Kodwa usawuthi kawujama ngasenzani. Siye entabeni nje siya le eKhenani. Bazohambe besala wonke umgwaqo bethi ushukela. Ushukela. Anti kawusashayelwa ngantoyitoyi uyekwa. Yonke into ijwayela amatoyitoyi manje. Malaza letha amahle, siyabonga ezweni lakithi kunoNkulunkulu ezweni lakithi. Malaza letha amahle, ayikho into enhle njengoba ubona uShembe wayela umqali wendlela wabala baphile obabamkhulu bakhula. Nathi siyacela mntu mqali wendlela omsha ukuba usenze sikhule, kodwa sikhule ngezwi lakho, singakhuli ngothando. Uthando lunhlobo ningi. Khona umuntu othanda isono uyasithanda phela. Uthando lolo. Khona umuntu othanda ukubaleka njengami nje ngithanda ukugwala. Yeah. Nami ngigwala. Uyabona kanjani? Sekuyisono ukuba ngithanda ukugwala. Ayikho into enhle xa uNkulunkulu akunikeza into ebese kudonsa amahlombe. uNkulunkulu udonsa amahlombe ethu. Wasinika ikhundla kodwa sephuca amahlombe. Indaba enkulu mina ngeke ngakhula akekho umuntu ophambi olapha phambili ngize ngizwe kuthiwe emuva kuphumisa ukuthi usefele ngaphandle umuntu kodwa iningi lethu thina Nxa usuzohamba uyahlubuka kuleli bandla bakuthole ngaphandle uyobuya mhla usuzofa usuzokhokha inkomo. Hawu amalini imlando umvangeli.